angiqale kuqala ngokuxolisa emndenini elahlekelwe. Kunemindeni eminingi elahlekelwe amalungu ayo kulempi. Uma ungasubuke kancane eminyakeni edlule kusukela ku-2003 kuya ku-2007 balimale kakhulu abagibeli bethu. Asiqale nje ngokuxolisa kakhulu ukubona ukuthi lokho kwenzakalile asifisi ukuthi kuphinde kwenzeke. Okuyisithembiso sisuka manje siya phambili sizothini lokhu obekade kusiqhatha akusekho njengamanje. Kubona bengakhululeka basebenzise izithuthi zomphakathi ziphephile. Siyazi ukuthi kunokunye njengamanje osekukusha okuvelayo kwabantu sebentshontsha abantu. Sizolwa naso sihlava esingasazi ukuthi sivelaphi sibambisane nabafowethu bakaDukuza. Umama uThandiwe Luthuli kumanje ungumfelokazi. Umyeni wakhe wayisekela likaSherman kwaMaphumulo. Ngesikhathi ke usashisa umbango wemizila wadutshulwa washona behamba naye emotweni. Kwamanje usanezibaza azithola ngalolo suku. Ngiyaqhubeka ngiyawenza umsebenzi ngoba iparishi lasekhaya. Kona ngake ngathi kuma. Ngase ngibona isimo ke ekhaya ukuthi hayi sekuthanda ukuthi kungabi khona ukuthi sidle ekhaya. Ngase ngibona ukuthi angibuyele ke ematekisini. Kanti ke nomunye oyisisulu sodlame lwamatekisi usishayela ihlombe lesisinqumo. Iyangijabulisa kakhulu. Ngibonga ubuholi bakaDukuza ku-association engikuwo ubaba uMhlongo nekomiti lakhe because uyawenza umehluko empilweni zethu noma abayeni bethu bengasekho. ISantaco KwaZulu-Natal ithi lube lude ukhalo. Kuyinto esithokozisa kakhulu ukuthi ekugcineni basibonile isizathu sokuthi kufanele bahlale phansi.